Maqhawe Zulu zisabuya impela zisenzeka la enqabeni njengoba nawe ubona nje impela kusemanzi phansi umprofeti usalokhu eqhubeka njalo nge1 on 1 bese qeda eyokufaka isifuthweni ugezwe ubuye uthole isibusiso zisalokhu zenzeke njalo abantu basebaningi impela nje bawuthi kodwa kwenzekile wasala namhlanje nakusasa nangeviki elizayo empeleni ubaba umprofeti ngomhla ka7 kuMarch kuzobe kusaqhubeka ukugezwa kwabantu la enqabeni ungasali ke mawusalile namhlanje ngeviki elizayo ungasali qawo basagezwa abantu enqabeni kusemanzi phansi ungavumi ukusala qawo mawungakhonanga namhlanje nangomgcibelo zayo zisenzeka maqhawe ufike ubike lapha inkinga zakho uvume okuvumayo ubaba umprofeti akuhlambulula kuphi isibusiso bese uyahamba uyogeza mawusugezile ukwazi ukubuya agcobisa amafutha athi hamba uphumelela ngenkani enqabeni kulonyaka siyenzeka njengoba ubone nje impela kusemanzi phansi zisabuya maqhawe.